LobuKristu lonke likhona phakathi kwethu, particularly ibandla Trust in Christ. We want to respect them. Sithi kubo inkosi mayibaqinise kulesi sikhathi abadlula kuso. Ngiyacela ukuba, in the very same note, I want to respect Nkosi Shwabade, imeya yethu, makhansela Thuliwe, member of the parliament ethuliwe phakathi kwethu, osomabhizinisi nawo bonke abantu abakhona. You are all greeted in Jesus' name, amen. Ngiyangithembisa, ugogo wangikhuza wathi abantu bebaningi ukhuluma kafishane, manje abantu baningi. Ngiyangithembisa ukuthi imithi yobe miningi kakhulu. AbasePhilip chapter number 1, I am reading verses number 21 from the Xhosa version, and sizokuba inkosi ithi ngeke ngezwa kukhala i-keyboard, angazi beyikhala kodwa akunankinga oyikhona manje ngenxa yokuphuthuma. Sebeyangifonela kula ngisonto esakhona, bathi sulapha itsenje phuma goduke ngibheke eShepstone. I don't attend funerals on Sunday, but for umhlobo wami umpostoli uGama, nokuthi isizathu size sazane very close naye kwakuyena lo mama. Walo mama ubekhuluma ngami, lo mama wavele wafuna inamba, wafona wathi uyafunakala ekhaya. Ngathi mina hayi, and then from there the relationship got stronger and stronger, njengoba nje memorial service bekufike nendodakazi wami and unkosikazi wami. Ngicetha abambe isonto kwesikhashana, uma ngifika kubuyisele kumina ngoba isonto Java bambe kanti uma ngibona ngingena emnyango ngasuke esihlalweni sesonto. AbaseFirst chapter number 1 verses number 21, it's a statement engifuna ukusisho. Baba wethu osezulwini, sithemba wena wedwa, uNkulunkulu uze owe unaphakade. Oh, Baba, Baba, sithemba wena, sithemba wena, oh, uNkulunkulu. Oh, Baba. Ukufa kuyinzuzo. For unto me to live is Christ, to die is gain. Asithandaze. Lesi sinkwa esavezwa ngoba bonke abasidlayo bangabisa lapho. Sisuthise ngezwi lakho ngoKristu iNkosi. Amen. Ungicelile ubaba uGamotha ngigqoke ezimhlophe, ngathi hey, yazi zongijolisa lesonto uculo untentente ngeke, kodwa ngathi okumhlobo wami noma bethe ngifike nezibovu bengizogqoka zona ezibovu lezi athe ngifike nazo, just to stand with him and to assure him that the relationship continues. Istatement esinje awusisho ngadadishanga. A statement of somebody that has made evaluation, considered, looked to life and concluded and abe nesibindi sokuthi lento ngeke isashintsha on the basis of the fact that useyibukile impilo macala wonke, wasephuma ne-conclusion azi ukuthi noma ungafika nokunye akasuki kiyo. Istatement saMpostoli Paul sivela as a stance, sivela njengento amikyo ukuthi noma ungabeka iphi off akasakwazi ukusuka kuyona. Futhi noma ngehlekelani empilweni akasakwazi ukuguquka ngoba uyamuza akathi kuthi, uthi kimi, uthi ngokuba kimi ukuphila kuKristu, uthi mina, hayi thina, mina. So I'm saying you don't just reach this conclusion, you must have made evaluation, ubuka impilo inoKristu, wabuka impilo Kristu engekho, and then he makes a conclusion: kum udla ubomi uKristu, angiphinda. I'm saying ubuka impilo wathi uyazi ngiyakhumbula uJesu engakafiki futhi ngiyakhumbula uJesu esefikile. Waphinde wabhekana nabanye uJesu engakafiki, uJesu esefikile, then he made this conclusion. Uthe suka wayesesuka wathi ngifuna ukubona ukuthi yini engale kwethuna. Wathi okay, ubomi lobunje, wasethi kambe umuntu uzobe yafa, wasethi yini engizoyifica ngale kwethuna ekade ikhona futhi ngala. I'm saying that is start asenzile ukuthi kambe mase mangidlula nje emhlabeni yini engafike ngiphinde ngiyimemezele njengoba kade ngiyimemezele ngisengala, ngizawuphinde ogcina. Wafuna ukuthi ubani engamthola ngala kwethuna phinde ngimthole ngale kwethuna. See, impilo uma uyibuka uphelele ethuneni unenkinga oluhambisana nami, impilo izokulimaza, izokulimaza. Impilo ifuna uyibuke after death bese ubona lento ibambile iyona, ngoba uma iphelele ethuneni uya at a risk. Angiphinde, lento ibambile nje uma iphelele ethuneni you are at a risk, ngoba ubomi abuphelele ethuneni, there's life after death. Manje ke umpostoli Paul usesenzela isithombe ukuthi ngokuba kimi ukuphila uKristu, says I've concluded and the way I see, ngaza tithi ulalele istatement zikaKristu eziwu5, ngizothatha eziwu7, ngizothatha ziku4. UKristu encwadini kaJohn wenza istatement esistrong. Esokuqala nje avula ngaso uvela athi "I am the door." Abanye bathi uthi "I am the gate." Athi zonke izimvu zingena ngami. Wathi ukungene kule gate ajika athi "I am the shepherd." Athi "I am the good shepherd." Ngamanye amazwi ungena ayuso uyena, yabona. Ungaze athi uPaul ubuke le statement wathi uyabona mangihlangane noJesu sengingama ngespeed ngithi ngokuba kimi ukuphila uKristu, ngoba ngingena ngaye futhi uyena umlindi wobomi bami. Wasethi kuba kimi ukuphila uKristu. Akaqedanga lapho, umemezele yena Jesu wathi "I am the light of the world, but he who comes after me akasoze aba sebumnyameni." Bathi uPetro hayi, lento ayiqali naseGibhithe. Ababemkholosa uSimakade, kuthiwa kwabamnyama iGibhithe lonke, bese kuthiwa to the side of the Israelites there was light. UPaul ubuka lempilo ukuthi ayiqali lento, ayisho indala, kuyenzeka kube sekukhanyeni, abanye besemnyameni. Then he concludes ngokuba kimi ukuphila uKristu. He observed his life. Uyambuka kuJohn 14, athi uJesu, "I am the way, the truth and the life." Uthi no, uyabona, uma ufike kuJesu ufike eqinisweni, asekhe kudlula lele kuthiwa uJesu. Uma ufike kuJesu ufike endleleni, ayisekhe edlula le ndlela ekuthiwa uJesu. Uma ufike kuJesu ufike ekuphileni, akusekho okunye ukuphila okudlula ukuthi. Uyamemezela uPaul uthi, "For me to live," say, "For me to live is Christ." I think as I'm pushing toward my closure, I notice statement sakho ukuthi he derives it from statements kaKristu la ethi, "I am the bread of life." Bese ethi, ngokuba okhokho benu badla inyama ehlane, bese ethi bafa, bese ethi lezi isinkwa esehle ezulwini ukuze loyo sidlayo angabe salamba, not akalambi kuphela, angabe safa, hayi ukuthi akasafi kuphela, bese ethi ngiyomvusa ngomhla wokuphela. Then from this statement Paul concludes, "For me to live is Christ." I close with this one. Ukhuluma nontombazane useBhayibhelini, intombazane ngiyomazi igama lakho, uthi kuyena, "Hey ntombazane, I am the resurrection and the life." Ngiwukuvuka nokuphila, loyo phila akholwa yimi noma efa uyophila, loyo phila ekholwa akasawukufa naphakade. UPaul ubuka le statement, uthi uJesu singamthemba, Jesu singamthemba. Uthi no, ayi mina basalwane bami, ngicela ukuzinqumela mina. Uyabatshela ukuthi ayilalela, "For me to live is Christ." Uthi mawususa uKristu ungasangibana nabaphilayo. Uthi the definition of life when it comes to me, it has to be Christ and Christ alone. Uma ungifaka nezinye izinto ungikhiphe, ngoba mina ukuphila uKristu. Jesus. Hallelujah. Ma umbuzo ukuthi uthini ke ngokufa, athi nasi isiqiniseko, he is the resurrection. Khona iBhayibheli esingise ngilifundile lathi, "He is the resurrector of the death and the giver of life." Umvusi wabafileyo nomnikezeli wobomi. Manje ke bazalwane bami, ngiqinisekise nje lento, ngikhothe le verse, ngihlale phansi. Akulungile ukuphila kanti kude noJesu. Don't call it life, you are at a risk. Mangiphinde, akekho umuntu onesibindi ongasukuma nje athi ngiyaphila kanti uJesu akekho. Angiphinde kokugcina, usedinge any proof yalokho, yimbi uyibona mhla uhlangana nethu. Angiphinde kokugcina, uma uJesu ungahlangana naye, you are at a risk. Ayiphilwa impilo without Christ, because he is the source and the giver of life. The sustainer of life has to be Christ. Uma ungathi uyaphila uJesu engekho, noma ungasithuka, siyohlangana ethuneni. Noma uJesu ungathi awumdingi, kulungile, siyohlangana ethuneni, ngoba umnqamula ju yithu. uJesu udinga nesingisi sakho, neyibuku udinga uJesu, nemali udinga uJesu, nesikhundla esikhulu esontweni nasemphakathini, you still need Christ. Ungamzimi uJesu, hlangana naye manje esewumsindisi, ngoba ngale umahluleli. Manje ungaye ethuneni kanti uJesu awuhlangananga naye. Isibindi sokufa uJesu engeke usithathayo. Hallelujah. UJesu uthe loyo ophila akholwa yini noma efa uyophila. The assurance of life has to be Christ. Ma ungahlangana noJesu, noma ungacula njengathi, mangiphinde, ma ungahlangananga noJesu, noma ungacula njengathi, ma ungahlangana noJesu, you are at risk. Sizawuhlukana, sisahlanganiswa i-uniform. uniform sohlukana konke. Sisahlanganiswe yiculo kodwa siyahlukana. UJesu isango. Then he says to die is gain. The statement sithi uma ukufa kungakufica ukuJesu awufanga. Uthi yabona ukufa kukuzumile mekufice uphethe incwadi zesonto uJesu engekho. Ngifuna ukwanda kanti isikhathi sincane. Uthi ukufa kukuzumile nokufica uphethe isikhali kodwa uJesu akekho. Gida nesikhali kodwa uJesu ake ngoba lesikhathi sofika phezu kwebhokisi sehlisa ibhokisi ngale wena uJesu. uJesu uyamukelwa, uJesu uyamamukela, umenza abe inkosi nomsindisi uyamukelwa uJesu. Ungena esontweni uthatha uJesu, awungena isonto kube sekuphelele. Hlangana noJesu. Then says ukufa kuyinzuzo. So sesiyazi leli apostle has gained. Ma simplify le statement nge story nje sincane. Ayikho ingane efika emhlabeni izinyawo izithole emhlabeni. Mayiphuma esiswini zingekho azimili lapho. Ayikho ingane efika emhlabeni ingenamehlo bese mila ngalo. Ngisho namazinyo awamili ngala ingakuthi iyaqhumisa kusho abekhona yaphuma. Angiphinda I'm saying ma ufuna ukwazi ukuthi ingane iyophila ingala ingoba iphuma esiswini nazo zonke izinto zokuphila ngala awuzitholi ngala uphuma nazo. Akekho othi mefika bese kuthiwa nazi izinwele nanka amehlo, uphuma nakho ngesikhathi kumila la kuwena useseswini i-assurance yokuthi uzophila uma uphuma. Manje uma ungahlangananga noJesu isiqiniseko sobomi after grave usithathayo. Masithandaze. Ngokuba kimi ukuphila uKristu, ukufa inzuzo. Siyabonga Baba. Oh Nkosi, sivuma njengale nkonzo sithi Jesu wami siyakuthanda. Siyazi, Jesu siyakuthanda. Noma kunje we want to confess this reality. Sibonga lesiqiniseko to live is Christ, to die is gain. God bless you.